Ngiyanibingelela abafundi bebanga le-12 grade 12. Ngithi-ke namhlanje sizodinga udaba lencwadi noma inoveli yebanga le-12 yakwa-grade 12 engaphansi kwesihloko esithi Impi Yabomdabu Isethunjini. Ngizonethulela ngale ncwadi ukuze nje nithi ukuyijwayela le ncwadi ngoba yona kuyoba yincwadi eyophuma uma usubhala iphepha lakho lokugcina likamatikuletsheni, futhi kuyoba yincwadi ukuthi kumele uyazi ngisho ulele, kumele uyazi ngisho kuthiwa nje bayakubuza noma isiphi isikhathi kumele uyazi le ncwadi. Kepha-ke asingeneni kwendaba. Impi Yabomdabu Isethunjini. Lesi sitatimende uma nawe usihlaziya, siqale nje kule gama lempi. Sonke siyazi ukuthi impi kusuke kuwungqubuzana noma kuwukushayisana kwemiqondo nemibono phakathi kwabantu ababili nabangaphezulu kwalelo nani. Siyayazi-ke impi, sihlezi nje sibuka ngisho emamuvini kuthiwa kuyadutshulwana komabonakude, sike nje sibone ukuthi kusuke kuyimpi. Makuthiwa-ke yabomdabu, impi yabomdabu, omdabu angithi siyazi ukuthi yibona abantu abansundu, abantu abomdabu babizwa ngokuthi abantu abomdabu. Isethunjini, ngifuna uyicabangisise kanjena, ubuke uthathe leyo ncwadi yakho yakwa-grade 12, ubuke ngaphandle ukuthi iveza mbhalo muni, nhloboni yemibhalo kanye ney'thombe. Kunesithombe esiwukuthi kunotshani okushile kwelinye icele sibona utshani oluhlaza. Masibona lolo tshani siyabona umehluko ukuthi ukuhlukaniswe yindlela, kepha lokho okungapha kuhlaza, lokho okungapha sekubunile. Manje mase sikhuluma ngokuthi impi yabomdabu isethunjini, sesikhuluma ngokuthi njengoba abomdabu basempini nje kanje, nendlala iyangena kukho lokho kungqubuzana kwemibono nokushayisana kwemiqondo. Ingakho-ke sithi-ke impi ijwayele ukuthi iphume ngezindlela ezimbili esizaziyo, okungudweshu lwangaphandle nodweshu lwangaphakathi. Nakho-ke kule ncwadi siyaluthola udweshu, kepha kule video ngizobe nginenzela nje isiqephu, nginithi nje nqaphu ngokuncane ukuthi nje uthi ukuyibamba le ncwadi. Kule ncwadi abalingiswa esibatholayo, sithola umlingiswa onguCele, ebese siphinde sithole umlingiswa onguJohn Bafana Mpabadisi, sithole umlingiswa ongu-Euthanasia, sithole umlingiswa onguMelody, sithole umlingiswa ongu-Uzithelile, sithole umlingiswa onguHlanganisani. Laba balingiswa engibaqavile, omunye umlingiswa wokugcina, cishe ngakhohlwa, omunye umlingiswa wokugcina umlingiswa onguPopi. Labalingiswa laba engibabalile, ngasho mina ukuthi indaba noma inoveli iyindilingi kubona, kepha le noveli ngasho ukuthi nje abalingiswa abaqavile, kepha umlingiswa oqave kakhulu kule noveli uCele. uCele baNobafana, yibo abalingiswa abaqave kakhulu kule ndaba, ngoba siyathola ukuthi izehlakalo nezigameko zisuke zizungeza uCele baNobafana. Njengasesahlukweni sokuqala incwadi imiqala, siyathola lapho khona uCele eyocelela iy'ngane zikadade kaBafana indawo yokulala. Sho ukuthi le ncwadi-ke mina mase ngikuhlephulela yona-ke mfundi, ngifuna ungilalelisise kahle. Le ncwadi ikhuluma ngomnumzane owayekhuliswa umalume wakhe,
ehlala nodadewabo nomndeni wabo nje. Manje mebehlala labantu la afunde lo mnumzane bese mayesethole konke esengumacaphuna kusale esedla izambane likapondo ebese sikhohlwa isimo sasekhaya ukuthi ekhaya phela kuyabheda, ekhaya kudliwa imbuya ngothi, ekhaya ikati leleziwe, engabeke esabuyela emumva emasikweni wakhe ngoba phela nawo amasiko kanye ney'ndlela zokuphila zibaluleke kakhulu, kepha yena kuye azisabalulekanga, ikakhulukazi kithi thina abantu bomdabu. Ahambe-ke athole umndeni, ahlale endaweni entsha bese izingane zikadadewakhe, ngoba udadewakhe waba ney'ngane engashadile, lezo y'ngane lezo ngokosiko kuthiwa zifana naye nazo iy'ngane zakhe, kufana nokuthi iy'ngane zakhe iy'ngane kadadewabo. Manje-ke ngokulindelekile-ke kwamasiko bekulindelekile ukuthi ahambe ayokhulisa lezo zingane ngoba naye wakhuliswa ngumalume wakhe, yena usengumalume kulezi ngane kepha akafuni ukuzenzela lutho, akafuni nokubuyela ekhaya. Ekhaya njengoba kudliwa imbuya ngothi, siyamthola-ke umlingiswa onguCele uNdosi. uCele siyamthola-ke esehamba esuka eMpaphala lapho bebehlala khona, esesuka eMpaphala esehamba eseyocelela iy'ngane zikamshana wakhe uLinono. uLinono ungudade wabo kaBafana. Izingane zakaLinono amagama azo uZithelile noHlanganisani. uZithelile nje intombazane, uHlanganisani umfana. Manje oHlanganisani baseyizingane vele bayadinga ukunakekelwa, kepha uCele akasenawo amandla okunakekela, kepha-ke uCele futhi usebheka ukuthi iy'ngane zikamshana wakhe zizonakekelwa omunye umshana wakhe ngoba naye phela ebakhulisile. Kodwa-ke lokho akusenzeki ngoba uBafana yena usehambela phezulu, ngisho abantu bomdabu usebabiza ngokuthi they are incompetent. Kodwa-ke funda incwadi uzongithola la ngiyakhona. Okay, bese siphinde sithole ukuthi okay, asuke-ke uCele asuke eMpaphala aye le eMlazi koThekwini nje eMlazi la kuhlala khona ubani umshana wakhe. Mayefika umshana wakhe afike akokode noma angqongqoze. Mayefika ngqongqoze umshana mayevula isicabha umalume wakhe. Eyi, siyazi sonke ukuthi vele uma nje ubona isihlobo sakho nje noma wakini kuyaye kulindeleke ukuthi ube nenjabulo, kepha uCele wabona ukuthi hhayi ngathi akakamukelekile kahle la ekhaya ngoba wathi mabemvulela isicabha uBafana nje wathuka ngendlela eyisimanga waze wabuza ukuthi ufunani la. uBafana-ke wabe esethi yena akanaso isikhathi sikamalume wakhe, kumele ahambe aye emhlanganweni wamabhizinisi akhe. Okusho ukuthi kuleso sigameko siyavezelwa ukuthi uBafana usejikele umndeni, ukhetha amabhizinisi kunomndeni. uCele wajika ngalolo suku wahamba wayothola indawo yokulala, kodwa sizobuya kuleso sigameko. Mayethola indawo yokulala aphinde abuye ngakusasa, mayebuya uBafana amtshela ukuthi angeke akwazi ukusiza izingane zikadadewabo uLinono. Hhayi, nangempela-ke uBafana mayeqeda nje ukusho leyo nto atshelwe nonkosikazi wakhe uPopi. unkosikazi wakhe uPopi eze mayefika lapha endlini uyamthola ngempela umalume kaBafana, kepha uPopi sekungathi uye ogqoka ibhulukwe kuloya muzi ngoba uBafana kunezinto ezithize zasendlini ezenziwa uBafana
kepha kumele zenziwe uPopi. UPopi lapha endlini yena umsebenzi wakhe unakekela izinja njengezingane zakhe bese izingane akazinaki. Ungumzali ohlezi nje ebhizi esemsebenzini ongenaso nesikhathi sezingane. Kwathi uCele esahlezi kuloya muzi kwehla ingane ithi iyagula. Sekwehla ubani manje? Sekwehla u-Euthanasia. U-Euthanasia mayehla ey'tebhisini uCele ambeke isandla amkhulekele, mayemkhulekela asinde u-Euthanasia. Hhayi, bese-ke uCele abeke esedumazwa ukuthi kwenzeke kanjani umshana wakhe engasafuni lutho. Leso-ke yisona-ke isigameko esikhulu esenzeka kule ncwadi. Le video ngizoyenza kube u-part 1. Kuzoba ividiyo yokuqala. Uma uyithandile le video futhi ufisa ukuzwa kabanzi mfundi wakwamatikuletsheni uzobe elalele le video, cela usubscribe, ulike, ushare, ukhomente. Ngoba sizobe swenza amavidiyo amaningi and futhi sobe senza ney'fundo ezahlukahlukene njengezibalo, osayensi, o-religion, ezenkolo. Sobe senza nje amavidiyo amaningi. So ngiyakucela-ke mfundo wakwamatikuletsheni ebangeni le-12, siyanamukela kwa-Breezy Education, siyabonga nge-support yenu, senizosala kahle.